So ngiyazi abaningi sebeyazi ngale ndaba le yaJomosono. Indaba yaJomosono regarding inamba yakhe jersey number 10. So izolo bene-interview, bem-interviewa regarding inamba yakhe. Uyasho lapha ku-interview ukuthi you can't compare an elephant to an ant. So ngokusho kwakhe uthi you can't compare him to Tito Maswanganye. Uthi wabona uTito Maswanganye egibela ibhola washona le nebhola wabuyela ku-goalkeeper wakhe wangaya kuma-opponent wa-switch off i-TV wabukela i-English football. So ngaloko mina angifuna uqabamanga angimboni mfethu eyisibonelo esi-right kubadlali bamanje. Cause as umdlali omdala as i-legend le-club kumele ngabe abadlali uyaba-encourage ukuthi badlale more bafike kule level mhlawumbe wona othi ukuyona. Cause mina mengibuka ama-clips aJomosono udlala ngokufana ngoTito Maswanganye and futhi uTito Maswanganye afila kudlala kangcono kunaye. Uma usubuka ama-clips akhe into eyenze uMaswanganye uyayenza naye. Uma usubuke nje le clip le uMaswanganye umphezu kwebhola naye ume phezu kwebhola the same thing into abayenza yena ohlulwa into eyodwa nje ukudedela inamba. Ibo inamba akusinto enkulu. Bukela kuma club amakhulu bukela iReal Madrid. iReal Madrid yabana no CR7 Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo is one of the best players emhlabeni. Kodwa awuyibonanga iReal Madrid ithi uyaretire number 7. Kodwa mase ubuka izinto uRonaldo achieve kwiReal Madrid. Ubuye funda kweBarcelona. uMessi number 10 waMessi. Messi is one of the biggest players nabo emhlabeni jikelele. Kodwa awungeke uzubeze bethi bayoretire number 10 because bafuna ukuqhubekisa ilegacy yeteam. Bayiqhubekise hayi lento leyo ukuthi ubeke inamba uyayiretire inamba. Hayi ngoba iPirates iretire inamba. iPirates iretire inamba because babefuna ukumhlonipha yena ke kumele asho ukuthi hayi cha ningayiretire inamba. Makhona abadlali abadlalayo right now baqhubeke ilegacy yabo. Yena hayi akafuni lokho. Yena udicelela igama labadlali phansi. Opamanyisa wayifuna le number le but yena waqhubeka wangam-acknowledge Opamanyisa. I don't think ukhona umdlalayo kam-acknowledge lo baba lo. Yena ngokwakhe uyibona nje umdlalo ovelele emhlabeni umdlalo ovelele la eSouth Africa. Mina nje angifuna uqamanga ayikho into ayidlala lo baba angazi noma mhlambe angimbonanga yini idlala yabo because mina ngikhumbula ngimbona nje idlala ama-clips avelayo alomjida ugibela phezu kwebhola uyaji. Angikhumbuli ngibona iclip yakhe equkula indebe for iOrlando Pirates yabo. Mhlambe the reason why mhlambe engafuni inamba yakhe ngoba mhlambe wasuke emshadweni wayodlala wadlalela iOrlando Pirates wafika wakora amagoli wawe. Mhlambe ingakho mhlambe usana lelo gqubu uthi hayibo mina ngasuke emshadweni wami iPirates idliwa ngayokora le yabo. Because angiyiboni ngempela into emenza mfethu ahlale nalo number 10 lo ngabe uyawudedela iyabheda into ayenza umdala for lento le umdala kakhulu.